Select Africa TV updates ngiyakubingelela mbukeli igama lami nginguSinenhlanhla. Sishubile ngempela isimo endaweni yase Mnambithi izikhukhula sezidale omkhulu umonakalo ngisho imeya se-Alfred Duma uzama sibisi ithi khathazekile kakhulu ngamabhizinisi kulandela izikhukhula ezivale yonke into edolobheni lase Mnambithi kanti lihlaselwe izikhukhula kulandela izimvula ezinamandla ngesonto ledlule ngenxa yalokho kubonakala umvula iClip River oseduze naleli dolobha ucala uphuphuma wadala umonakalo ezakhiweni eseduze nawo kubalwa izitolo amagaraji amahhovisi okusebenzela ngisho amakhaya abantu imbala usibisi uthi ngenxa yalesimo sekumele kungenelele umnyango wezokubusa nokubambisana ngoba nabo sekungaphezulu kwamandla uthi ukukhathaza kakhulu ukuthi kusazothatha isikhathi eside ukuthi amabhizinisi abuyele esimeni nokusho ukuthi miningi imisebenzi ezolahleka nokuzomlimaza umnotho waleli dolobha. Qhubekela phambili mbukeli. Inkantolo ephakeme ePitoli ivune i-AfriForum kwesokukhipha imiphumela emaphephandabeni nakweminye imithombo yazindaba. I-AfriForum nomfundi kaMatric u-Anele Spices baye enkantolo bekhala ngokuthi akuhlukumeza umuntu ukushicilelwa kwemiphumela kaMatric ngakho-ke kufanele ishicilelwe. Umnyango wezemfundo eyisisekelo iyeke ukucasha ngomthetho i-Protection of Personal Information. Okhulumela i-AfriForum kwezemfundo uthi bayajabula ngesinqumo senkantolo futhi umnyango kufanele uthinta abezindaba ukuze baqalise izinhlelo zokushicilela imiphumela. Kuke kwaba-ke impela nokuphikisana okukhulu nasenkundleni zokuxhumana mbukeli kukhulunywa ngalo lolu daba lwemiphumela ngenhlahla noma-ke inkantolo ivune i-AfriForum ukuthi-ke ngolwesine imiphumela izophuma noma-ke izoshicilelwa emaphepheni. Izona-ke esikuphathele zona osukwini lanamhlanje. Mina nginguSinenhlanhla, le iSelect Africa TV.